Sanibonani, igama lami nguNokwanda wakwaZulu. Ngiyanamukela kwividiyo yami yakwa-YouTube. Kwividiyo yami namhlanje ngizonibonisa ukuthi ngenza kanjani i-acrylic application kwizipho. Izinto engizosebenzisa imonoma, i-glue kanye ne-nail tip, i-brush, isitsha engizothela kuso imonoma ne-tip cutter. Into engizoqala ngiyenze ngizothatha umunwe wami kanye ne-nail tip. Then i-nail tip yami ngizobe sengiyifayila ngisusa ukucwebezela okungenza ukuthi uzipho lami ligcine seliphakama. Bese ngiyathintitha, ngifake i-glue, nginamathisele kumunwe wami. Bese ngiyabamba kwesikhashana ngenzela ukuthi i-glue ikwazi ukuthi yome. Sengifakile-ke i-nail tip, then sengithatha i-tip cutter yami, ngiyanquma, ngithatha ifayila yami, ngifayile emaceleni naphezulu, kwazise phela i-shape engizoyenza eyesikwele, so ngifuna ukuthi ibukeke kahle. Nakhu-ke sengithatha isitsha sami ngithela imonoma kusitsha sami, then bese ngacomboza i-brush ngenzela ukuthi lithi ukuba manzi. Nansi-ke i-acrylic powder soyisebenzisa namhlanje yakwa-Wendy Beauty number 038. Ngicabanga ukuthi ukhala nude lo. Then sengithatha nama-wipe ami, iwona phela engizosula kuwo i-acrylic powder yami. Sengiyaqala ngithatha i-brush lami ngiyacomboza kwimonoma, bese ngiyalapha kwi-acrylic ngiyocosha i-bead, bese ngiyabeka lapha kwizipho lami ekuqaleni kwe-tip yami. Then bese ngiyabrusha kancane kancane masayidi onke.
ngenza isiqiniseko ukuthi i-bead yami ihlala kwizipho ayiyi emaceleni. Then nakhuya sengithatha enye i-bead ngayibeka la kushoda khona, bese ngiyahlanganisa ngale brush. You see my bitch, say she had bad. Anytime I knock it out. No rubber band, no rubber band. Every time I put down, they show me that. If I know pull out, she got my back. But do you cool? I'm happy that. Oh, do you cool? Say everything I do is for my woman. Anything I talk, where you talk, I go do one. Ngacomboza kwimonoma ngathatha futhi enye bead ngayoyibeka lapha ekugcineni kwe-nail tip. Ngase ngaphinda futhi ngahlanganisa nako konke okunye. I've been all in my phone, I got options. And I don't wanna tell you to drop it, but I don't wanna play your fair. Yeah, something that makes me look at you too often. Baby, you can give it something. Ngaphinda futhi ngathatha enye i-bead. Lena ngiyovala ngayo i-cuticle yombhede wezipho. Laphaya kade sengimibonisa ukuthi sekuyehlela lapha kwi-apex yami, sekunegquma kakhulu, so ngase ngacosha enye i-bead engizohlanganisa ngayo ngenzela ukuthi kulingane. Nansi-ke i-acrylic application yami isiphelele. Ngibona ibushelelezi mina. Nina nibona kanjani? Bhalani lapho kuma-comments ukuthi nicabanga ukuthi ngenze kanjani.
Isitep esilandelayo sengiyoyomisa ke kwi-UV light yami amasekondi awu-60 umzuzu owodwa. Then mase sekomile nakhuya sengiyafayila, sengenzela ukuthi i-shape yami ilunge ibe smooth, kubonakala ukuthi i-square shape. Namaphutha kade eyenzekile uma ngi-aplaya i-acrylic nawo ngizowalungisa ngefayila yami. Fana nowebhatha, yenza ukuthi uzipho lami lushayine, lishelelele. Mese i-top coat yami ngizoyomisa naye for umzuzu owodwa. Hhayi ke sesifikeni ekugcineni kwe-video. Ingakhohlwa ukusubscribe